Sanibonani onibingelelayo khathini. Ngithi namhlanje nginichazele ngalo muthi lo kuthiwa uZeneke. Njengoba sazi ukuthi emhlabeni singayazi into eyodwa kodwa uthothene umsebenzi wayo siwazi ngey'ndlela ey'ningi ey'hlukene. Mina-ke ngikwazela kona-ke uZeneke lo njengoba ubona umise kwento ethi ayizenze isitho somuntu wesifazane. Njengoba uyibone ngathi into evulekile. Ngixolise-ke lapho ukusebenzisa leyo example but indlela oyiyona. Nasempilweni wenza izinto zakho zivuleke. Yonke indawo la ufika khona izinto ziyakuvulekela, la ungqongqoza khona iminyango iyazivulekela uma usebenzise kahle kodwa usugezile. Ngoba usebenzisa mase ugezile. Uyakwazi nokusebenzisa futhi-ke ugqume uphalaze mase usugayiwe. Kodwa ake ngikhulume ngalo omi kanjena njengoba unje. Lo muthi lo ukuze izinto zakho zivuleke yonke into ikuvulekele. Uyagxotshwa uthi usasemanzi kanjalo bese ezithola umuntu wesifazane ozohamba nawe empambaneni zomgwaqo noma zey'ndlela. Manifika-ke lapha nizokhumula nobabili nibe nqunu. Abese yakugcaba-ke khona ekhumulile enqunu kanjalo nawo unqunu. Wena ngalesi sikhathi ekugcaba uguqa phansi akuqala ekhanda phezulu la kuthiwa okhakhayini. Ukhakhayi le ndawo othi uma usewumntwana inyakaza akucabe khona. Aze azokugcaba futhi phakathi kwamehlo la esiphongweni. Azokugcaba ezansi uma ngabe uthi umuntu wesilisa la kule ndawo ekuthiwa inoswayini. Uma umuntu wesifazane uzogcaba lapho vela unayo. Uzogcaba esifubeni ngaphambili. Abese egcaba wonke-ke amalungu omzimba kodwa uqala ngaphambili. Uqala ngaphambili abese ezogcina ngemuva. Nawo amalungu omzimba ngemuva. Kodwa nenze isiqiniseko uqala ngaphambili. Nakhona uzoma phambi kwakho. Nawe uma uguqile uguqa ubheke kuyena. Ungamkobhozeli futhi. Uyakugcaba uyakhuluma ukuthi izinto zasibanibani ukubiza ngegama ngicela zonke mazivuleke. Nawe ngesikhathi ekugcaba uyazikhulumela ukuthi ucela zonke izinto zakho zivuleke. Uthi Zeneke ngithi vula yonke iminyango la ngifuna ukungena khona vula. Angithi-ke lokhu ezobe sethi mekugcabile iy'nhlanga angilungise la uzothi mase ekugcabile iy'nhlanga. Abese egcoba lo muthi-ke lapho ekugcabe khona eqala ngaphambili ekhuluma nawe uyakhuluma. Mekhuluma kuyasho ukuthi ukubiza ngegama wena. Ukubiza ngegama obizwa ngalo. Athi izinto zikasibanibani ngithi zonke mazivuleke. Konke le funa ukungena khona makafike sekuvulekile. Zonke izinto empilweni yakhe mazivuleke. Wena ogcatshwayo uzokhuluma uthi Zeneke ngithi vula yonke indawo la ngifuna ukungena khona. Ngithi zonke izinto engizifunayo phambili empilweni yami mangifike sezinekekile phambi kwempilo yami. Konke makuzeneke kona phambi kwempilo yami. Nikwenza nje u-12 o'clock ebusuku. Noma ngabe umuntu wesifazane udinga omunye umuntu wesifazane ozokwenza ngalesi simo engisho ngaso ukuthi akugcabe. Nakhona isikhathi nihambele khona kuleyo ndawo early ukuze o-0 bobayi-4 niqale ngabo ngqo. 000 ewashini 12 lo nenze ngabo. Lo muthi uma uyindoda uyavula izinto kodwa kufanele uhlakaniphe kukona ukuthi uzazi ukuthi ufunani ngoba uyabaletha abantu besifazane. Uyaqinisa kakhulu ukubulethele bona kodwa hlakanipha uzazifunani. Ungalutheki ujabulelwe abantu besifazane abayithelayo kuwe cha. Kufanele wazi inhloso yakho ngempilo ngoba bazoziletha ngale ndlela le ukuthi sekudinga umuntu ohlakaniphile ukuthi ubanqande. Kodwa yona uyavula izinto. Njengoba sengishilo ukuthi ufanele uqale ugeze kuqala. Umuntu wesifazane umuntu wesilisa uyakuvulela izinto. Uyakuvulela. Sibonge.